subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to my fans on TV, KMTN 8, Orlando Pirates 1, Sikukune 0. I'm joined by Sosiamina. Perfect. Yeah. Stibo, I love Orlando Pirates. Yes, my leader. Yeah. Orlando Pirates, in management, the Orlando Pirates. Yeah. He's doing the blinder. Which plan? Umbutuma abakhona protect as well amthina ama supporter. Umbutuma so far siyambhuwa. Mara thina abanye asiboni ukuthi why simbhuwa. Simbhuwa because the management the Orlando Pirates yenze a big mistake. Ngokuhambisa obani uMabasa. Check ungwana says ekuqaleni abenza ama mistake. Mara ngoba abathola umuntu wenzani o strike omguidayo ofana nobani noMabasa. Abakhona kumprotecta ukuthi okay and then wena relax. Umfukeni uMabasa. Sonke isikhathi yabakora abamguide ukuthi mfana relax aphola. Amabhola uzowathola. Njengani uMbuthuma akathola umuntu ofana ne striker ovuthiwe. Asikho istriker esivuthiwe njengoba ku Orlando Pirates so far. Akekho umuntu okhona kumguide. That guy is a quality striker. Mara kanani guidance. Thina ama supporters sihlala simbhuwa. Wena kuyiti angimbuwa mina. Ngiyamprotect uMbuthuma. Ngiyamthanda. Umfana omncane. Usakhula. So far i-management Orlando Pirates was blinder. Uyabona? Even nayo Sebastian so far akakajwayeli loan uyala. Umuntu obuya kuphi ephesheya. Kumele senzeni simnike inhliziyo singampheleli umoya. Ukuthi vele uzoba yini top striker. And when it come to if isafa bafethu kumele senzeni sisupporta akahambe uyamazi awubheke ukuthi mawuhamba la isafa Mexico bafethu isafa sikhuluma ngakuthi kwise Mexico sikhuluma ngani ngenosonto yenzakalayo so far mawungaya esikolweni manje Stibo mangaya ezikolweni manga emarobotini kugcwele youth emarobotini ibheminyawuphi ezikolweni akusena development wayibona lento leyo kumele ubani angene ichairman yaye AmaZulu siyamfuna ngene lapha naye siyamtshela yendoda isikhathi sakho manje siyakuthandazela ukuthi ngena ezikolweni sifuna ukuthi ichairman ingene ngisho mina uhosi ngiyakutshela mfowethu silinde wena ezikolweni sifuna ukubabona abantwana under 12 under 15 under 17 ibuye izodlala la nayi elokunjana isasolo ibe busy promote abafana buka la uSteven Pienaar he from where development and then so far yena wenzani umkhulu akaphuma esikhathi sokuthi aphuma abantwana bagcwele kuphi eyitrateni so sizothi simuhushe lion isikhathi sakhe themeko iphelile akaphuma. Thank you leadership. No matter ukuthi bakuyise kuphi wena asisebenzi kanjani manje Mexico vini manje seningimoshele